Sanibona bafowethu. Ngizowanda kakhulu ngizovele ngihlale nje udabeni mhlawumbe lona ngiyowanda kakhulu ngalo. Emotweni ethengwa umculo okuthiwa kaMthandeni Igcokama Elisha amanqele. Ayikho leyo nto leyo bafowethu ukuthi uhambe wothenga imoto esitolo. Thina umaskandi siyawazi. Yabona lapho kwaMaskandi kunemali ngiyavuma, kodwa akekho umculi kaMaskandi onepower yokuthenga leya moto. Ngaphandle kwalowo mculo mathi uyacula ubamba inkunzi ngapha, kodwa ke ngoba uMthandeni akabamba inkunzi ucula uMaskandi ubengenawo amandla okuthenga leya moto. Sinichazela ke leya moto uyiphiwe, mengayiphiwanga uyobe uyidayisele ngemali encane eyiphiwa uMatshela Koko obe CEO yakwa Eskom. Le CEO ya Eskom iresignile emsebenzini, ithema isishiye emsebenzini njengomfana emthandayo, yampha le moto. Yena uMthandeni wacela ukuba beyoshutha. Lo baba abasesithombeni naye akuyena umuntu osebenza egarage lo. Uyena lo baba uMatshela Gogo bacelile ukuyo actor ngaphakathi egarage. Bukusisa kahle. Le moto lapha ngaphakathi egarage isuke inamarima amhlophe. Kodwa mayefika emzini wakhe eGoli sekwehlela umfana umshovu, uyabona amarima asemnyama. Uma ke wayefisa amarima akashintsho waye ngayishintshanga khona esitolo. Useyaqala ke njengamanje usethi amaqala ediqa vela wafana nobuso. Usho ukuthi siyevume ukuthi amasondo awangafani nemoto. Cha ngeke. Uzobona isithombe okumkuso uChillis la umile eduze kwale moto. La masondo ayimpandla. Futhi lo muntu mengahamba ngawo le moto evalwa amaphoyisa, ngiyamtshela ithikithi lika 1.5 leli awahamba mathe amasondo anje nemgwaqeni. Le moto ayithengwanga. Uyinikezwe isikhulu ebese CEO wa Eskom njengamanje sesiresignile samnikeza imoto. Hayi ukuthi kuthengwe imoto entsha. Ngisho ngathiwa ubani, akekho umculi kaMaskandi njengamanje onemali engaka yokuthi engathenga leya moto. Finish.